Ngilalelelana, kodwa engikwaziyo ukuthi bengawuthanda umculo, bengawuthanda umculo wokujayiva. Wayeyithanda i-house music, wayejayiva lo mfana, wayewuthanda umculo, wayeyithanda i-house, wayeyithanda ikwaito, wayeyithanda i-R&B, wawewuthanda umculo lo mfana. Efuna nalaya khona abadlaleli lo mfana besangesenkonzweni, kodwa bengithi mangidibana naye athi, "Mfundisi wami, uma unesikhathi usekimi uphathe i-USB yakho, ngizokufakela umculo omnandi." Hey, ngoba bekawuthanda.